Now i-prostate zuthuke izinto engizoyiveza. Number 1 iminyaka singayikhohle iminyaka. Okay. Ibaluleke kakhulu. Ungagadli ku40 nawe. Ibaluleke kakhulu impela u40. Awu kodwa Impela wena iminyaka 40. So once wathi 40 years and above, then i-prostate yakho like it or not, whether unazo izifo or unazo, you know iyaqala yakuhlupha, iyaqala yakhukhumala. So zuthuke inkinga evamise affect i-prostate. Number 1 i-BPH esibiza kuthiwa i-benign prostatic hypertrophy. So masithi benign sisho ukuthi into ayikho cancerous. So it's non-cancerous. Bese ba prostate cancer. Umdlavuza we-prostate. Okay. Now i-prostate uyibeka nje simply ibhola leli elitholakalayo, you know, just after ukuphuma kwepipe leli elikhipha umchamo from isinye. So kufike kube khona isinye. Ngaphansi kwesinye bese kuba khona ibhola nje elikhona ekuthiwa i-prostate. Umuntu wesilisa. So umuntu wesilisa kuphela une-prostate. Umuntu wesifazana akanayo. Njengomuntu wesifazane nesibeletho, umuntu wesilisa enganaso. So now once leyo prostate yaqala yakhukhumala, iyaqala ikunikeza inkinga because njengoba nje kundlula leli pipe in between in the center of the prostate leli likhipha umchamo ke from isinye. Remember ipipe leli likhipha umchamo alikhiphi phela umchamo. Likhiphana nembewu. Uma ike yakhukhumala it tends ukuthi obstruct leli pipe ekuthiwa urethra. You know, and then bese ba khona inkinga ke bese ba khona ukublockeka komchamo. Kube khona ukuthi umuntu mama uyakhanula nje obadusho. Sometimes kuba khona i-post urination dribbling. Uyisho kahle impela umama ukuthi kuze kuphume ama drops after uqeda kuchama. And sometimes uzongazathi awuqedile ukuchama. So kuba khona that feeling of ukuthi awuqedile ukuchama. And uma usuya umchamo usuyakujaha ngaleso sikhathi. Bese ba khona inkinga ke enkulukeke ukuthi izinso ziyaqala ziyalimala because uma umchamo ungasaphumi ngendlela ku build up i-pressure. You know, leyo pressure i-translateka ey'nsweni. Bese izinso ziyaqala ziyasindela. Siyakulimala nezinso. Uma une high ulimala even more. Ngoba siyayidinga izinso ukuthi i-control even i-BP. Siyayidinga izinso ukuthi zikline igazi. So yonke lento lena ihlangene.